Fakwa Gauteng wayoba umphathi wamaphoyisa aseGauteng without i-competence. Umbuzo lula baba, uyiphasile i-competence baba. Kahle baba, uyiphasile i-competence. Simple, competence uyiphasile na. Ngisho umuntu oyisecurity mangihambeka la ukuthi uyiphasile i-competence okuthethe. Ngifisa ukuthi ngizo-introducer isihambeli sethu saka-national ekuyisona esizobe sesi-introducela isihambeli sethu esiyimemba yasephalamende eCape Town. Ngizocela-ke ukuthi ucomrade uLee wakamkhulu uku-national womkhonto wesizwe kodwa uwumhlali wala eThekwini, uhlala ngaphansi kwe-Henry Bonner's Road. Sisebenzile nje naye kakhulu comrade sikala umkhonto wesizwe, asaqala nabo ngicabanga ukuthi bazomkhumbula kakhulu mase eyiveza bayamazi nje kuningi akwenzile emkhontweni. Sithe mesiya kuma-national elections ubesebenza as chief of staff khona lapha e-ofisini la-national. Comrade Limkhulu, ngiyazi ukuthi uyaphuthuma, sengikubambe ngobhongwane nje ngoba uzofuna ukungibalekela. Ngicela ukuthi uzoziveza ama-comrade akubone nalawa akade engakwazi. Uyena okade esilida kuma-elections, uyena okade ephethe ama-elections wonke sibheke kuma-national elections. Comrade Mkhulu, siyabonga. Ngiyabonga Star, thank you very much. Siyaya bo. Siyaya bo. Chigijela mkonto chigijela, chigijela mkonto chigijela, chigijela mkonto chigijela. Comrades, ngiyabingelela ngentobeko nonke ngokuthulekile. Ngibingelela uSokhaya, uSihlalo, baba uMvilase, ngibingelele baba uMaJoni noBhala. Nethimba lonke labaholi basegegekisa zulu under 18. Comrades, okwami ngicane kakhulu ukuzonibingelela nokuzoniqinisekisa ukuthi lo mkhumbi sikuwo womkhonto wesizwe party ubukeka uneminyaka emibili nezinyangana, kepha umthwalo owuphethe uphethe umthwalo weminyaka engamakhulukhulu wokuba abantu abamnyama bekwazi ukuthola lokho esikufisayo ekuthiwa impumelelo ecomplete. Comrades, we acknowledge everything that other parties did for abantu. Kodwa sekufika isikhathi la osekwenzekile masikuncoma base thina njengomkhonto wesizwe siyaqinisekisa ukuthi siyaphelelisa zonke imfuno zabantu abamnyama. Kubuhlungu mangabe usabuka kuney'ndawo engenamanzi, engenagesi, engenalutho kule province esihlala kuyona. La eThekwini region kusaney'ndawo imigaqo akuhambeki kodwa siseThekwini. So comrade, umkhonto wesizwe kuphela ozokwenza sure ukuba wonke lokho engikukhuluma nani njengamanje kuzofezeka. Owami-ke umsebenzi uncane kakhulu comrades, ukuzokwethula ngokusemthethweni ama-deployees omkhonto wesizwe party okuyiwona asimele ezwe lonke, esishaya umthetho likazwelonke. Ngizocela nje ngokukhethekile ngicele asondele ucomrade uPhila Sanda Mkhize azoshaya amandla nje abingelela ama-comrade. Basondela. Gwaza mkhonto gwaza. Gwaza mkhonto gwaza. Qinisela mntu omusha ikhona i-Youth League, qinisela. Qinisela mfundi
ikhona i-MKSM qinisela. Sanibona. Mina ngegama ngiphila Sande wakwaNkhize. Ngisephalamende ngithulwe umkhonto wesizwe ukuthi ngiyomela abantu bethu bala eSouth Africa, kakhulukazi intsha. Uqinisekisa ukuthi intsha yethu iyayithola i-free education. Uqinisela ukuthi intsha yethu iyayithola imisebenzi. Ukubuyisa isidima somuntu omusha la eSouth Africa. Angizukwanda kakhulu kwami bekubingelele. Ngiyabonga. Manja. Comrade. Why ngimcela uComrade uphila Sande is to give inspiration to these young beautiful women, also to give inspiration to these young men who are wearing this regalia with respect and dignity. It is very, very important to acknowledge you, Bantabasha. Base niyabona nani ukuthi ukuba khona kulo mkhumbo omkhonto wesizwe ongamizi ngelinye ilanga bayakhula ophila Sande, nina nizongena kube nini enizomela abantu abasha. Kepha yonke into iqala phansi, kuyafundwa ukhule uzukwazi ukuba wenze okulungile. Ngicabanga ukuthi abanye benu ngibona unobhala jikelele lapha ya uGforce nobhala bona unobhala jikelele we-student movement ngale unesiqiniseko ukawabone ama-debates enziwa wophila Sande ePhalamende ukutshengisa ukuthi umkhonto wesizwe uthumanga nje abantu abasha but uthuma abantu abasha abane-content. So nani-ke bambani iphethi kuze kusasa sobe sitshala nini ey'ndaweni ey'hlukahlukene. Siyavota nje maduze iportion yomkhonto wesizwe abantu abasha kubo bonke amasipala abakhona eSouth Africa, kakhulukazi eZulu-Natal, inkulu kakhulu. Sifuna ukunibona-ke nama-PR councillor, sifuna ukunibona nideploy umkhonto wesizwe, sifuna ukunibona niku-human capital kumasipala weTheku, kumasipala bonke through umkhonto wesizwe party. Nisebenze kakhulu, abanye benu basebenza iqala lento basakhona bayibambile. Comrades, angifuni ukwanda kakhulu ebengikuthunyiwe ukuzokwethula our guest speaker of the day, indoda esithi sisikhulu isigisi ePhalamende, ivele ishintshe nje, ivele ithi wempo awusichazele wakwenza kanjani ukuthi lentizwa yabona comrades, lento yasitshengisa ukuthi ungakanani umehluko owenziwa umkhonto wesizwe ePhalamende lase-South Africa. Ngoba ekugcineni kosuku ukukhuluma ngolimo nakho umuntu ufundile lo muntu. Ngabuzo elinye comrade lithe le ndoda yagcina abantu esikoleni ngayichazela ama-credentials kaComrade Thulani. Ngathi kufundiwe kiwe esikoleni lapho. Kodwa ngoba umkhonto wesizwe urepresent abantu abamnyama, especially Zulu speaking people, which is us. Lokho akwenzayo ufuna ukusi-accommodate, kakhulukazi accommodate labantu abavotela umkhonto wesizwe okuyithina abantu baseKwaZulu-Natal. Comrade, ngokukhethekile ngicela ukubiza u-honorable ayozangishawa phela Sande, nizothi angishawa honorable phela Sande. Ngicela ukubiza u-honorable ubaba uThulani Shongwe ngizokhumbula comrades ngoba amandla omuntu lensizwa ela eduze kwami. Ngelinye ilanga ubaba uNcamalala wake wayijuba, waqala wayijuba yaba uhead of president wokuqala womkhonto wesizwe party. Wasuka uNcamalala wayithemba yaba uDeputy Secretary General womkhonto wesizwe party. Njengoba namanje umkhonto wesizwe party umjube ePhalamende likazwelonke. So mangabe ngimbona kumina kuvuka lento yokuthi ube unobhala. Ingakho ngicela ukuntroduce ngale ngoma.
Thetha thetha no bhala. Thetha no bhala. Awusadumule sepha. Sasho kamnandi. Sasho kamnandi. Awusadumule Thetha thetha no bhala. Thetha no bhala. Awusadumule sepha. Sasho kamnandi. Sasho kamnandi. Awusadumule sepha. Amakhwani ayobale. Ayobale. Awusadumule sepha. Sasho kamnandi. Sasho kamnandi. Awusadumule sepha. Amakhwani ayobale. Ayobale. Awusadumule sepha. Sasho kamnandi. Sasho kamnandi. Awusadumule sepha. Mandla. Thina sizwe. Aba uyema, aba uye, umhlaba wethu. Aba uyekelema, aba uye, umhlaba wethu. Qinisela muntu omnyama kuyalunga, qinisela. Qinisela muntu omusha kuyalunga, qinisela. Qinisela muntu wesifazane liyabuyizwe, qinisela. Qinisela muntu wesilisa liyabuyizwe, qinisela. Phuma mhlali orejistela ukuvota, phuma. Suke ekoneni mhlali uzojoyina emkhonto sizohoza. Amandla. Phatha msholozi, phatha. Kule insizwa engiphila nayo, nina nithi abashangani, nina nithi amatsonga. Ihlala ithi ayiwathanda amandla amancane. Amandla. Hayi, bekazothini uflaka la, bekazothi awanga yiwo lawo. Amandla. Phatha msholozi, phatha. Comrades, ngiyanibingelela. Before ngiye ekudeni nje ngicela ukuqala la, ngiyayithanda ithembiso eyifezwayo ngithi. Cela la mama bangithembisa ukungifakisa isandla beze ngala. Babonile ku social media basho kanjalo bathi sizokuqambisa ibele sokufakisa isandla. Into engithembisa zona ku Facebook, baye. Bako TikTok. Ngiyaphila. Angibingelele uhlalo labo nobhala bonke nezihlalo zonke ezikhona. Ngiyabingelela futhi ngiyayithoba ngokuphathwa ubaba nokuthunywa ubaba uZuma ne-detachment yakhe yonke phezulu ne-high command yonke nayo futhi province la yaseKZN phethe ubaba uWillis Mchunu nama-region onke nama-sub-region. Ngiyathoba futhi ngiyabingelela. Ngisasho ngithi ngisakufuna ukuthunywa yini futhi angakazi ukushintsha, angakabi novalo lokuthunywa yini. Comrades, the member esuka lana ubaba Macingwane, uChief of Staff, ningamkhohlwa ukuthi uye wathuka unobhala amepalini, yakhumbula? Wamepalini khulumela into eningi sebaningi. Okay, ngizama ukuthi comrades kunenkulumo ayithintile ebalekile kakhulu efuna ukuthi singayikhohlwa, eyakhulunywa ubaba. We madoda, ukhona ubaba Magayi lawa kithi. Ngicela kumbingelela bafethu. Angaze angimobilizele. Kube senkingeni. Bafethu, ngicela ukukhumbuza ukuthi ubaba uMsholozi wathi masiqala umkhonto kukhona esobafaka ezihlalweni bese simsusa ngenzanga lutho lubi. Bese siyazi ukuthi uzoba yena. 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 Bese siyazi
sithi akuyozama ngala komanda lakithi which is called redeployment angithi wathi khona maungenze kahle sobashintsha sibashaye angithi now comrade ngokwenkulumo yama comrade usuke uqoshiwe noma udeployiwe wenzweni uqoshiwe ushayile ubaba ngizama ukuthi ngishaywe 3 times mina mawukuthi nifuna kanjalo ushayile ubaba ngu chief of staff e-ofisini lakhe wangishaya ngu-DSG e-ofisini lakhe namhlanje ngu-member of parliament awudumali uma ususiwe uyaredeploywa uyanganastenda ngithini kuwe ngenkathi ngu-chief of staff ubungangazi uma ufika enkandla ukuthi nangu umuntu ohleli nobaba everyday yabona ama-comrade bowangangazi angithi okusho ukuthi bengikwenza bekunganele mongangibona ngenkandla bengeke ungibone bengeke ungazi maye ngisusa ubaba athi DSG ubuzongibona masifike e-ofisini no-chief of staff macingwane behlezi se-ofisini nokusaphethe unobhala u-Atazwane ngadephuthazi u-Atazwane ngaphinde ngamdephuthazi unobhala uMaseko bathi nalapho beningangazi angithi futhi bengingenzi ngokwanele ngiseparlamente ningazi kancane kanconyana kuna before angithi ngizama ukuthi uma ususwe la uya kwenye indawo fika nakhona usebenze ngamandla ungahlehlele emuva usebenze kakhulu ukuze kuvele ukuthi wena uyiphi inhlobo yethulusi esinganisebenzisa kuphi siyezwana ma comrade so osixabanisayo ufika athi hey uMagayi wayekhona kuma ground forces i-ground forces yango 1967 yayikhipha abantu ezindlini bafake emasababa Magayi hamba uvula i-ground force alivula uMagayi ground force afike kwamavula athi hey bamba la wena uyutendana wena iyutendana yayikhona khathi kuphuma ngithi kune age gap ku-36 ukuya ku-40 asazi abantu abakuphi labo so uyutendana uyayiva lento uma efika lo muntu labantu abawu2 behlangana bafuna ukuphatha ngoba baphethe ini something abayinikeza ukuthi ile iyasebenza bese ke nilandela lo abanye balandele lo mase kuthiwa i-event yalo beyinkulu ukudlulela lo sekuyaliwa sekuthiwa unobhala kasi-recognize thina kuyiphutha lokho ukuthi sivula ama-structures out of ama-structures angekho sine-constitution emele siyilandele ibhale uJesu ibhale uThulani Shongwe ibhale ubani ibhalwanga ubani eyomkhonto wesizwe ngizama ukuveza ipoint lokuthi ma-comrade enikwenzile la eThekwini izolo nginibonile benigcwele Samuel abanye bayonibiza ngamavukela mbuso abanye bayothi alilaleli ngima phambili kuphakamisa isandla ngithi ngimanani angishayo uma ngishaywa kodwa ngimanani ayifuneki leadership evilaphayo ayifuneki leadership esaba ukuzolalela abantu baneyinkinga yebo uma uyi-leadership uzolalela umuntu ozoxoxela into engekho uze uthole ozoxoxela into ekhona uyolalela abantu abawu-1000 kube wes-1001 ozokutshela into ezwakalayo but you agreed ukuthi uzoba yi-leader wozobalalela siyazwana comrade bekungeke kugcwale lapha ya if leadership iyakwazi ukuze ebantwini you can't want to ngasafike ebantwini lalela kuningi lephezulu ngeke ngikukhohlise that budget that esiphasisa lapha inkulu kakhulu nabo ufakazi uma kuphethe upresident ongafundile uJacob Zuma upresident Jacob Zuma wakukhona amathuba wamathenda yakubona wawuthi mawuyofuna ithenda bathi kuwe i-CK yakho baqala bathi awuna CK ugijime uye internet cafe yakhumbula thina nathi badadlana wakhona ama internet cafe angithi wawufika uwenza i-CK lapho ugijima ubuye ne-CK bathi CK yakho ayinama grade uyakhumbula bathi ngayo le CK enganama grade uthola something bathi connection ngizoyichaza lento ungayizwa wrong
oyizwe kabi uzoza ngathi ngithi baba bekune corruption beyivumelekile but ufuna ukuyichaza. Uma ubuya ne-CK yakho bathi kufuneka i-share document, bathi kufuneka i-BEE. Lalela lo muntu one-internet cafe sekadle emalini kuwe, imali eningi, ithuba lomsebenzi elikhanda uzuma lelo. Uyabuya ke ngalama document wakho uyawuthola umsebenzi, uyothola i-slab lapha ku-RDP. Wakho i-slab bakunika u-25,000, uspenda 5,000 uwina u-20,000 owakho lo. Wakuphethe upresident onganjani ongafundile. Wakukhona abobhuti abosisi abadala bayabazi. Ebebabeka ibuko la yabakhumbuli. Baneskipho esishayinayo. Awubhuti bamathenda, niyabakhumbula? Amathenda premiers. Ahamba ngeemoto ezinhlanu emakhoneni etshwaleni kube mnandi bakuthenga utshwala nganavalo. Hamba right. Uyakiva? Ngokuphetheni into yokuthenga. La kunoluju oluningi khona ubona inews. Now, lesikhathini samanje sihlala. La akukho nomuntu noyedwa ne-CK la abafuni nokuyivula, bafuni nokuyisukela ngoba usala nezikolongo. La akunamuntu one-internet cafe, aniyazi internet cafe. Sekhona senami. La bafiwa abahambile bayofuna amathenda. Now the question is, sekhona upresident ofundile, kanjani lezo zinto azisekho? Abantu abanawo lama-CK bawenza kudala bahleli nawo bayawafuna amathenda angekho. Ngesikhathi sazuma bekukhona amathenda, kukhona imisebenzi but kungekho i-document. Manje kukhona i-document but imisebenzi ayikho, i-budget ayikashintshi, in fact ikhulile. Kanjani? Niyangibamba comrade? Thina comrade sisetshenzwe ingqondo, sanikeza ukuthi mawufundile nemfundo uzoba umuntu ongcono. Imfundo yamayikuvula ingqondo. Mina yami imfundo ingifundisa ukuthi la eSouth Africa kunama language adominatayo, isiZulu, isiTsonga, iShangane, isiSuthu akhona, isiTswana sikhona. Esala asikwazi ukuthi sihlale ku-English kanti ilanguage yala isiZulu, isiNtu, angisho njalo. Imfundo ingivula ingqondo ukuthi uma mina ngizokwazi ukuthi ngisuke la ngingene la eStorolazi ngimthole umuntu wangaphandle bese upresident wakho kuNamaphosa athi ungalithinti foreigner, wathinti foreigner uzothola mina. Usho upresident wonke upresident omdala onempumulo enkulu. Hayi lalela akayiqualify ke athi wathinta illegal foreigner elisemthethweni ngizoxabana nawe, wathinta foreigner elisemthethweni ngizokushaya. Uthi wathinta foreigner ukuthi alike emthethweni elisemthethweni akanamsebenzi, thintana ngaphandle. Now you complain ukuthi imisebenzi ayikho ithathwa abantu bangaphandle. Ucomplain kumuntu okutshelela ukuthi bayeke. Yingakho comrade uma sifika ku ad hoc simake sure ukuthi omkhulu laba omkhulu sibavula izinqe lezi. Bambuza ukuthi mkhulu bathini omacingwane ngawe musunamanga ngaka ukuthi uminishe enye into. La kwaZulu Natal mangizothi nje shenge ngikhuluma ngesibongo, mangathi bacingwane ngikhuluma ngabantu, ngangithi nxamalala ngikhuluma ngesizwe. Uyangizwa ngifuna ukuthini? Ume la umele isizwe sakini, akumelanga uhlaze. So thina comrades nje wasilasa ama-members omkhonto wesizwe, we are going to be leaders. Let me tell you, uma ungahamba uyotshela umakhelwane ukuthi avote ngempela siwine, sawuthatha umasipala leya mali enkulu edliwa ku-corruption esherwa kakhulu, ngoba kunemali ephumayo bese kuba khona lesherwa kakhulu ukuthi amakomiti awadle wonke. Yingakho imisebenzi ingafiki phansi, yingakho izinto zingenzeki because kusherwa leya mali, yasherwa ama-comrades. Ma ungangidlisi nyokupimpa. Yayiva leyo nto leyo comrade. I can tell you comrade, uNamaphosa akasazifuni lapha yakulesa situlo, naye akasathandi shem, but ngoba udlile sekumele aqhubeke ngoba abanye bangaveli kovela ubaba wakhe ukuthi yena wayeyimpimphi.
ubabani ayiqali kuya ngikule ngingakho ngifocus kubaba umchulu ukuthi angifocus la esimilweni ubaba uSibiya sithe masikhuluma naye sathi discover ukuthi le emotion lo muntu ekuthiwa uHerman Mashaba niyambona bane DA umuntu omnyama owangena ku DA baqashwa uSibiya enganama qualifications aphelele. Now akusiqala ungabi nama qualifications but ukuthi usho ukuthi mina ngiphelela la bese sifaka umuntu ophelele lapho wena sikufaka endaweni yakhe ephelele. Saqashwa kuZuma singana ama matric, saqashwa ama matric, saqashwa no diploma. You understand? uSibiya wafakwa eGauteng wayeba umphathi wamaphoyisa aseGauteng without the competence. Umbuzo lula baba uyiphasile competence baba kahle baba uyiphasile competence. Simple competence uyiphasile na. Ngisho umuntu oyisecurity mangambeka la ukuthi uyiphasile competence okuthethe nesibhamu mina ayiphasi competence. Le baba kwamthatha 4 hours asolo ukuthi no it's not like when you look at like this it's not positive. Ukutestile yini mina ngibuza ukuthi ngifune positive. Uyanganatenda comrade. So babunqamalala uma isithuma lapha ku Adhoc. Usithume ngesizathu. Ukuthi comrade uma niyalapha anazi ukuthi seninikele seniwele. Uyabona ngizotshela imfihlo namhlanje. Mabazongitshontsha ebusuku shem nami ngangiphaphela ngenqamba manga ukuthi ngangiyapha ngazi. Ngalapha ebusuku umuntu angithi ngile umuntu ovukela amabhoda asekhaya ebusuku yokukhwaya lapha ipapa ngidla isikoko yabona. Wavuka ukulamba ebusuku kanti ngisehotela. Ngaphuma ke ngathi ngiyaphuma ngiyele egarage ayizangithatha insizwa. Now the mandate of that thing was very very important because kusasa kwakhona saso question lo muntu ekuthiwa uKhet Matlala. So kwasekuzwakela ukuthi uKhet Matlala ufuna ukungitshela izinto akafuni ukuyifihla ufuna ukukhipha amagama amakhulu angako uyangizwa. Into eyathathwa kumina nganginama laptop awu2 emotweni nginako konke. Imali yathathwa ngoba senginegotiate angifuna ukubakhohlisa bathi yilabantu abakidnaphayo sokukhipha imali cha zange bangise bank. Imali engangiphethe emotweni nganegotiate ngayo for impilo yami. Sengizwile umuntu abakhuluma naye efonini bemfaka ku loudspeaker esho ukuthi imoto akube ngathi izotshontsha. Niqede ngalomuntu. Iphutha abalenza ukuthi bakhohle ukubathuma umuntu waseParliament olalelayo. Siyalalela ke thina ngokhuluma. Bacela imali abantu ukuthi imali esitilweni incane. Base negotiate ke lapho. Bahlala lapho ukuthi uNkulunkulu uthumela imali la emotweni ekhonyana enkulu kunale asinegotiate. Ngahamba ke bangikhulula ngahlala police station ngaphuma ngaye ekhaya. Bathi makuqala uquestion umboyo babona nje uqala nje ukuthi umbuzo uMatlala imibuzo bangibona ngihleli phansi. Bawathetha amafoni. La ngithola khona into zami engiyibhala khona ukuthi hayi ngizobhala ukuthi mina ngisayone ke bakithi angithi ngiyazi. So lapho base ngiyokhuluma lento yasezulwini. Uvele nje ithatha umshini ngisebenze nyalo ukuthi ebagwala ngithi ya khuluma baba. Isho lento. Ethi mhloniphe lo muntu umbize kahle uthi Grootman. Khuluma isitsotsi, ngikhulumisa kahle isitsotsi sakhe mfowethu uKrend ushaya. Grootman umnandi. Bathani umnandi. Grootman icompany le kuthiwa iMetro iphethe ubani? Ufethu ngambuza ukuthi ubani lilwelana nalabantu. Wase ichaza ukuthi inkinga ile tender le 2 billion lase SAPS. Lela tender le 2 billion actually 2.6 billion. For since navela nonke liwinwa icompany eyi1 eowner uRupert through abavenda ayo le mali yakhe uRupert nabelungu abathize baona amakhampani icompany yodwa iwin tender yodwa nje ayicontestwa iwina lama lokhulu nabu clever babenzile omkhulu oSibiya nabangani bakhe sebezwa ukuthi umkhonto wesizwe uqala uyabuza la ukuthi leli tender kanti wayehlele endaweni eyi1 balithatha balinikeza uKhet Matlala
balinika ukhetha Matlala kodwa bamnikeza li 2 billion bamnika li 360 million bathi kuyentwana lalela lo 360 uzoletha la kuMahutman athi ukuthi kancane wena le second lot bayiphuma yakho yonke uyayiva mhlawumbe uma seyitholile uMatlala into ukuthi hayi angibanike ngekulo sibheke into zabo ocele balanda kancane ucela into zabo ngiyakhumbula ngithi benza iphutha lokuthi mase kumele athole le yamabhiliyoni abasafuna ukumnika sebayamshaya